khona into esiyenza kuwe ekwenza uzushiye ukuba yiweshipha okusho ukuthi khona umkhuhlane ongasizakalanga kuwona ngoba akufanele kube khona inkonzo oyiyeka ngenxa yomuntu ngoba usuke ungayenzi ngenxa yomuntu. Ukhona amen la endlini? Ukhona amen la endlini? Usuke ungayenzi ngenxa yabani? Usuke ungayenzeli futhi obani? Akekho umuntu ozokuyekisa inkonzo seva ngayo endlini. Kusukela manje asingabi ibandla la esiphila khona kukhona abantu ekufanele sibanakekise njalo ngezinkonzo zabo. Asibe ibandla lakho umuntu enkonzweni yakhe aseve ngoba uphilisiwe wasukuma waseyakhonza. Into ukuthi sibe nabazalwane sengasakhulumi la kamashu nakwamanye amabandla abazalwane abadinga ukukhunjuzwa ngey'nkonzo zabo yiboba khona umkhuhlane angasindanga bona. Uma usinde emkhuhlaneni uyagashula. Wenze njani bazalwane? Awukhunjuzwa ngenkonzo ngolesihlanu yomkhuleko. Awukhunjuzwa ukuthi inkonzo ikhala ngasikhasini. Awukhunjuzwa ngepost onikezelwa ngemisebenzi enkonzweni ukuthi wena umthetho wakho uyi-asha, wena umthetho wakho uyi-worshipper, wena umthetho wakho wena ulungisa iy'hlalo, wena osethisayo, wena okota awukhunjuzwa ngaleyo nto ngoba uma nikhumbula umkhuhlane engisinde kuwo. Abantu abasinde emkhuhlaneni noma kuhlatshelele uyababona basukuma bama ngenyawo. Uma kukhonza kusukela namhlanje sengizolibuka ibandla engikhonza kulona. Thana amen. Ngizolibuka ibandla engikhonza kulona ngoba ngifisa ukubona ukuthi ngihamba nabantu abaphilile noma ngisihamba nabantu abanomkhuhlane. Ngoba abantu abaphilile makuthiwa kuyadunyiswa abadingi ukutshela ukuthi